Sinibingelele ke sinamukele kwi-Creative One Stories kamera Indoda Eyisigwili namhlanje ngihleli nosisi ozoshare istory sakhe sizosizwa istory sakhe sizwe ukuthi sithini mhlambe ungafundani from sona enkulu ke ngalezi story ukuthi kube khona something oyifundayo imakhe ngicela ukubeka nje kuyena I'm sure mina ngizokwazi uyi-projective voice yami nizwe. Uyaphila sisi? Ngiyaphila njani mntwana? Okay, umnandi ukuba umuntu wamakhamera uba singayithintela manje. Zobosha. Usisi noma ngazisho igama lakhe ngoba la u-anonymous simfihlile. Into ebalekile kakhulu kwena story sakho. Mhlambe ke usile ne-background ukuze sibe ne-ID. Mhlambe ngabe usisi umuntu kanjani? Ukhulele phi usisi? Ngikhulele ePhoenix mina bantwana. Ngihlala ePhoenix. Ngihlala nje noma nosisi wami. Iyona nje indlela enkulu engayo leyo. Okay. Yeah. So ubukhula umuntu ojolayo sasesikoleni uqale ukujola. Phela umjola into eyenzakalayo. But bantwana ngike ngahlangana nomuntu khona e-high school. Kwawukuthi siyaphusha nje naye siyaphusha. Kuyikona ukuthi ngokuhamba kwezinto isikhathi zamanje siyishintshile so umuntu banezidingo eziningi and umuntu wakho uke ubheka ukuthi akuprovidele so unfortunately lo muntu ebengenaye ke ubengangikwazi ukungiprovidela kuzona izinto ebengiyidinga. Okay, mhlambe the point uma uprovidela sikhuluma ngento kanjani la? Sengisho nje futhi phela umuntu mesifazane uyafisa ukuthi nawe ukwazi ukuthi you look good, ngithele airtime, I want to do my hair, exactly, so things like that. So mengakwazanga ukuthi angiphe konke lokho bese kuba nzima ngasakwazi ukumbuka the same way because manje he is not providing for me. On Facebook na social media na ku Instagram you need to post for the gram so manje mengakwazi ukwenza konke lokho sengigcine sengiyasala nami uthando kuba ukuthi seliyasala manje eceleni because manje if you're not able to provide for me then no ngiyakuzwa so naqhubeka natshela nalo muntu kanjani ungaprovide. Phela bengisaloke phela ngithi build a nigga foundation ngithi ngizozama mhlawumbe uzogcina esengcono but kusajola phela saqhubeka and then kaze kagcine nami sengibone abantu. Okay, ngibona abanye khona noma emshiya yena ubekhona ubesakhona because phela at the end of the day lo muntu bese nginayo isikhathi eside ne so sengimthanda yasekukhona lokho ukuthi shame man yabo I can't leave him just like that. And the performer futhi national umuntu ngingasho ukuthi akafforda but awumshile something khona no shame yena no he was ngicabanga ngathi namanje ngicabanga kubuya ama-memory. Okay, wathola lo musha ufika kanjani kuwe ngoba obviously umujola kuze mhlambe mina ngizwa ngcono kufanele ngikhuluma ilanguage ezoshisha ibonzo khela kwenzakala. Okay, so sasikade sihambile ke with my friends, we were out nakhona uzubone nje ngihamba ngeimali zami ngiyibhadanisela akakwazanga ukuprovide uguy engafuna nokuthi ngihambe ke so I was like no siyahamba. We went out with my friends and then ke uguy kangiboneki ngibone and then he approaches ayichaza ayibeke and then ngathatheka from there because ngathi mengithi he was like no he's going to take us home yoke leyo nto then ngathi mengithi ngibona imoto I was like why no man I definitely am going here. Akasho ukuthi uhlanganisa ngokugibela lutho he's just like nje open the car for me nje hlala phambili nami ngayimem ngazibona nami ngithi hayi sengifikile I have arrived. So naqala noguy nomunye naye najola mothandana naye noma ngabe nenza into enenzayo uyamtshela ukuthi nawe umuntu wakhona. Well, I was honest with him ngitshela ukuthi nokhona umuntu okhona because I feel like ukuthi it was better ukuthi ngimtshele ahlale azi naye but then he was like no mina ngithanda wena lo munye umuntu uzobona nawe ukuthi wenza njani ngaye but mina I'm here for you so kwenzeka nje into kanjani. Mhlambe ngijola isikhathi esingakanani before ube pregnant? 3 months. Okay. 3 months.
noma uyiminyaka eminingi no 3 months 3 months, yeah. usu-pregnant sebakutshela odokotela noma usuyoba lento ezenzakalayo mhlawumbe uyavomitha whatever lento eyenzakalayo ngomuntu wesifazane kufika nekhanda lakho ukuthi u-pregnant and kufika bani? To be honest with you, but bengazi mina ukuthi ubani. Bengazi from the get go. Kwayikona ukuthi fanele ngibuke ukuthi ngikhetha ukuthi ihlupheke ingane noma iphile impilo right. Okay, wait. Kuthi bobabili labantu labo ubonana nabo without a condom. Because there's no way you're pregnant usebenzisa condom. Yeah. Okay, bunganayo kusaba ukuthi wathi yedwa wawo une-HIV. Bekukhona phela kodwa ukusaba lokho but izinto mase zenzeka manje yonke into isiyenzeka manje awubusakucabanga ngokunye ucabanga nje i-moment osukuyona ngaleso sikhathi so kodwa phela abanye abawathi usesenilanga uyicela kanjani icondom usezimbanga ngiswami bethathe endaweni e-right. Yeah, kube nje into kanjalo bhuti wami ukuthi yo hey ube nje situation ethi umuntu mase la nawe usula and then ubona izulu lomhlaba libi lapha phambi kwakho kufanele uthathe lelo thuba oluthathayo. Yona pregnant wazi wena ukuthi okay ongenza ngaba pregnant wenza kanjani ukuthi uqinise utshela u-B ukuthi ingane yakhe? Okay, so I've always wanted ingane vele so ingane bekuyinto bengivele ngihlezi ngifisa and ngathi mengiqhathanisa ngibuka ngangazi ukuthi ifanele ngimtshele kanjani u-A. So ngathi mengimtshela u-B naye ebona ukuthi khona mhlawumbe ushintsho olukhona kumina and then he accepted. You know, he was very excited. So ngase ngibona ukuthi ungcono ngisathe ngitshela yena u-B ukuthi manje uthini u-A if wena all of a sudden usu-pregnant obviously uzokubona umuntu ungangandawoni ndathi nje kasiside uyazi uhamba khona so uyakubona vele uthini yena usu-pregnant yazi naye uthi nina nobabili niyalala without a condom? To be honest ubeloke engipestarisha esho ukuthi eyakhe but ngilo ngimtshela ukuthi no akuyona yakho kwaphoqa nje ukuthi ngibeke kanjalo kuyena ukuthi akuyona ngimtshela ukuthi ubumshithela. Yeah akuyona yakhe clearly yeah no I had to tell him ukuthi it's not his because ngangibuka i-situation naye akuyona accept hayo noma phela kwabanzima but namanje usasho ukuthi uyazi ukuthi eyakhe ingane but because I tell bangithi hlezi kusho ukuthi umama uyena owaziyo so ngiyamtshela ukuthi ngeke phela uzongitshele ngami ngiyazi mina ukuthi ingane akuyona yakho so kwayisimo sikanjalo noma yena engajabulanga but he knows I think he knows ukuthi sahlukana and njengamanje nje ingane ikuB. Okay, ama-complications awabangani khona ingane sikuB wazi wena ukuthi okay ingane akuyona lo muntu lo phela ingane sinabantu abamnyama sinamasiko sinani nani. But ike yagula yona ingane angifuni ukuqamba manga ike yagula but kwayikona ukuthi uB uyaprovide angithi so he was able to take the child to odokotela bakwazi ukuthi ingane isizeke ibe ngcono so ngazi mina ukuthi ngenzeka ukuthi mhlawumbe iyona lento le eshaya ingane ukuthi kahle phela sengimfaka endaweni e-wrong but wakwazi ubhuti ukuthi ayisize ingane njengamanje yini ngakho noma nenyanga engakho ina 2 years kusho lo muntu lo from izalwa okay from preparation is pregnant wena kusebhedlela ithengele into esoft yazalwa ingane oyithengele ingubo amaneni nani yena akuyona ingane yakhe. Akuyona but bingayona nje ingane yakhe and izi yafana nabakubo bakubo bangempela yena ayifani naye uthini ayikho into encane nje ekhombisa yena hayi but uyakwazi ukuthi umuntu umtshele ukuthi no phela ithathele ekhaya ifana nabantu basekhaya ifana so okwamanje nje into ekanjalo I don't think ukuthi umuntu angaze akwazi usagxile kakhulu kuzona because uyakwazi ukusho ukuthi ingane ifana nabantu basekhaya ngize ngimkhombise ngisho izithombe sothi ngimkhombise izithombe zosiswa ngithi yabo awuworried ngelinye ilanga ukuthi ingane njengoba ikuB
ubhi mhlawumbe one day ufuna i-DNA test. Kuyangithusa bhuti wami, kuyangithusa kakhulu. Considering ukuthi umuntu onemali yabo. Abantu onemali o-DNA test bayabazi and bangaba-afforda nje noma benini. Yeah. Hey, ya kona ngiyakusaba lokho bhuti wami, ngiyakusaba but sekuyoba ukuthi ngiyamchazela i-situation because angithi nawe uyazi ukuthi ungithathe emntweni. So sekuyobe sengichaza leyo situation. Ukuthi wena bungazi. Nami ngizobe sengumuntu obengazi ebengiyitshela ukuthi. Kodwa ke wena awunaso isifiso sokunikeza ubaba wengane ingane yakhe because yonke ingane yadeserve umzali. Ngiyafisa bhuti wami, ngiyafisa but inkinga engeke ngiyicabanga kakhulu ukuthi ubaba ngeke azakwazi ukumprovidela, akazokwazi ukumenzela izinto lo baba lo azomnikeza kuyimanje i-preschool afunda kuyona it's one of the best. So ubaba wakhe ngeke azakwazi ukumprovide. Mhlawumbe mekuhamba isikhathi ke sengiyobatshela iqiniso but okwamanje I think the best ukuthi ihlale kubheki. Umuzwa emaredweni kuthiwa athi umuntu utshele umuntu ingane ukuthi ayona yakhe noma kufika utatakho. Abanye abantu kufike la kuthatha khona isibhamu edubo lasamwana. Akwazi uyicabanga lento le. Ngiyayicabanga bhuti, ngiyayicabanga but konke engikwenzayo ngikwenzela ingane yami. Mengabe ingane right. Minga as long as my child is okay because njengamanje ngingakwazi ukuthi ngiprovidele mina myself. So yonke into engiyenzayo ngiyenzela yena, ngicabangela yena. Bathoda nawe uyabenefit ngoba if wamtshela ubhi ukuthi ingane akuyona yakhe nanizohlukana ebese ne-last life lo oyitholayo ungasayithola. Yeah. It's all about you and ingane. And my child, yeah. Yeah, it's definitely about that. It's definitely about that because njengamanje ingane yami ngingasho ukuthi nje i-right and i-soft la ekhona and ubaba wakhe uyamthanda ubhi uyamthanda and nje uyenzela yonke into. If ngathi ubhi uyashona obvious ubhi uyashare amafa. Phela uzobe nje esorted ke lapha. Eshela amafa wrong. Sekuyimina phela uyakwazi lo. Uyangale umuntu esinayo ingane yakho. Hayi ngeke mhlawumbe ke sekungenzeka kanjalo kodwa futhi into engayenza mhlawumbe bese kudlula isikhathi. Okay. Isindala ingane. Uba nengane naye somewhere else. Because obviously ukhona sejula naye if it's phela 2 years nihlukene. Azala ingane neyakhe khona la. Bese lengane lezi one day zajola manje. Uba lezi zinto kanjalo zenzeka. Wena why ungafuna ukuprevent into efana nalezo ingagcina ingane zandawo sezijola manje. Ngoba ke uma kwenzeka ema-university bahlangana e-university abantu kanti abandawonye. Kuyoba inkinga ke phela leyo but kuyophoqa ukuthi bechazelwe behlale phansi nje batshelwe ukuthi abazokwazi ukujola. If nyamanje relationship yakhe nawe ikanjani? Unako phela ukufona now and then aloke Xabene. Sixabene phela ngamchithela bhuti wami ngane. Akalwi. No akalwi yena, akalwi because uyangithanda. Yabo, ngiyazi ukuthi uyangithanda so uyafona athi ngicela ingane yami ngithi mina yiphi yona ingane, yabo. So unako ukufona now and then afone but why ungamhlalisi phansi uthi considering ukuthi isimo sikanje. Ukuba honest nawe ingane yakho but ngithe akuyona yakho ngoba izoprovide ingane right. Nawe uyayibona ingane ifundaphi, uyayibona ingane iphila kanjani. Angeke mhlawumbe kumnikeze ukumthoba inhliziyo ukuthi naye kulist ke ukuthi uvuma ekuthenini niyenze into eniyenzayo kodwa useyazi ukuthi ingane yakho. Ngoba phela yena uwarithi umuntu ubaba responsible kahle. Noma unqaba lengane usaphikeleka ukuthi yakho eyakhe. But sometimes abantu besilisa bane-pride. Umuntu akafuni uku-accept the situation. So if mina hle kuthiwa ngiyakwenza lokho, ngiyazi ukuthi uyofuna ukuthi ingane iye kuyena. And ngeke ngize ngikwazi ukuthi ingane ihambe iyohlupheka. So if I were to tell him that uyobona ngenye indlela. Angeke aze understand ngendlela eyiyona. So wena umncisha amalungelo akhe uthi abubaba. Umnqisa ukuthi ayenze responsibility yakhe njengobaba. Lo muntu lo consistent lo becelile ekhulumile nawe. Kusho ukuthi bafuna ukuba support ingane. Yeah. Isimo bhuti wami isimo nje esikusona. Okay. For the purpose of this video is to educate
mhlambe mina ngibuze ngabuza wona njengamanje thina abantu besilisa singenza kanjani uku-avoida lesenzeka kuwena? I think ukuthi angazazi ukuthi ngingayibeka kanjani, but make sure ukuthi umuntu wakho onaye uyak-understanda isimo okusona. And try ukuthi ngaso sonke isikhathi umbeke esithombeni sokuthi ngiyaya la ufisa ukuthi siye khona. All you need to do is ukuthi ubekezele. So speak, ungasho ukuthi hayi ngizokwazi ukwenza ukuthi, and then when umuntu sethi okay phela washo ukuthi uzokwenza ukuthi nokuthi sekufika isikhathi ukuthi wenze. Umuntu esifazane is a person othandayo ukupamparisha, umuntu esifazane uyathanda ukuthi ngaso sonke isikhathi umkhombise ukuthi this is where you are wena and this is you are trying, yabo. So if nje ngaso sonke isikhathi nawe hayi ngizokwenza, you keep saying postponing, uzogcina ethola abanye abangcono. Thina amajita sinakho ukuyisho into leyo, mhlawumbe la comment section bazosho abantu basona kanti ayikho imali yakini wena, abekho lo bhuku bakho bazokupha imali, why ufuna uphiwe mina imali? No, phela bona that's separate. That is very separate. It's separate ukuthi impatho engiphatha ubhuti wami is separate from umuntu wami. I expect separate things from umuntu wami and I expect separate things from. Naye anga expect something from when? Yes. Uthi muphi imali? Ukuthi mengenayo ngingamupha. Mina bengimupha nje imali mengenayo. So it goes two ways. It goes two ways. Kwesinye isikhathi nje uthola ukuthi kube mina umuntu emtshelayo nayi ihamba ufaka i-CV endaweni ukuthi kanje anqine yena alokeshona le nale, because unale pride anayo. Mina umuntu wesilisa wara, but futhi at the same time when it's time for you to be a man, so sibose kanjalo. Yeah, ne? I would say it's sad ukuthi the other guy uyabelieve ukuthi ingane yakhe and wenza ngasemandleni ukuthi anakele ingane. And the other hand lo munye it's sad ukuthi yena athola ithuba ukuthi abe nengane yakhe and uyazama ukuthi amandleni ukuthi ingane ibuyele kuyena. Ngoba lezi zinto lezi ngelinye ilanga kuthiwa abafana ezinja bayibalekela ingane zawo. But yabona this one bobabili bafuna ukuba engane zabo, but when you decide ocabanga ukuthi better for ingane. Yeah, because I think that's the most important thing. Abanye abantu mhlawumbe bengangithatha bengibeke as umuntu omubi, but yonke into engiyenzayo ngiyenzela ingane yami. Okay, ungathini ngumuntu owenza sex without condom ebazi kahle ukuthi isimo sakhe se-finance asikho right, noma yalo umuntu owazi kahle ukuthi asebenzi angayisebenzisi condom? Let alone ukuthi khona ama-HIV and stuff, we are aware and asifuni ukuthi abantu balale without condom because of ama-HIV nezifo ethile. We are aware ngalokho, abantu ba-understand, but leyo kulala nomuntu wathi ukuthi if ingathi uyakhulelwa ngeke afford ingane. I think it's irresponsible, but that is just it's something that iyenzeka kakhulu la. That's why ingane ziningi kangaka izinhlwempu la eminyango, because it's irresponsible. Sometimes it's I mean, provide a condom everywhere for free, So it's just irresponsibility. Akekho umuntu esingamthatha simblame sithi it's because of usibanibani. No, it's just irresponsibility yabantu, because and futhi kuthathwe kubeka umuntu esifazane kakhulu in the wrong, whereas naye umuntu osesa naye wrong. Now if you knew ukuthi siyendlini, this is what we're going to do, I think it's also your responsibility to also make sure that you have protection. If ayikho kahle fanele ngabe kuyayekwa, but ngeke usayekho. It's kuba irresponsible, but iloko nje ngingakusho definitely ukuthi abantu fanele bethathe responsibility sometimes, be understand ukuthi if uzohamba uyogxuma eweni, obvious uzowushayeke phansi, so rather prevent ukuthi ushayeke phansi by not doing it at all. Manje ngithandana nomuntu owazi ukuthi ingane yakhe akayona yakhe, ngabe yena usalala yini without condom noma mhlawumbe usuya prevent manje? Hayi, njengamanje ukutshela iqiniso bhuti wami, it's no njengamanje we sometimes we use it, sometimes we don't. Why not prevent it manje if uphinde umitha ngempela ke manje usuzoba nezingane eziwu2 from abangafani ekubeni bokunayo ichoice yo prevent lokho?
Angithi njengamanje bhuti wami I'm in a relationship with uB. Yeah. And he's promising izulu nomhlaba. Yeah. So should he provide that for me, leli izulu leli angithembisa lona, I don't think it would be a bad idea having ingane naye. So uzibona ngani nawo abahlukene. Ngoba sengivele sengigcinile ngithi kuB akekho omunye umuntu engisazoya kuyena. Okay. So nginaleyo belief yokuthi njengoba bese umuntu wami nje sekuzoze sishade naye kuba ukuthi nje yeah. Okay. If wena ubu-B noma ubu-A bungathini kuwena kule situation. Let's say ke wena uguy manje lo onikeza ingane engayona yakhe nalo othathele ingane kweyakhe. Bungathini kulawo bantu laba. Okay, I don't think it's kuningi uB angakusho because angithi yena he's in the dark akazi. Yeah. So uB is just to provide for ingane yakhe njengoba ubona ingane yakhe. Hey, uA kunganzima ngingaqhubeka nami ngiloke ngizama ukuyithola ingane. Ngiloke ngizama. Angazi because mhlawumbe futhi enye into angazi agcine seyenzile engiyisabayo ke enye into that I fear the most uma ngahle kuba ukuthi uthole i-contact yaB kuba ukuthi sebeyakhuluma iyona into engiyisaba the most ke leyo. Because I think utatakho ujala ukufona ujala kuye umuntu oyingane efuna ubaba. Yeah. But I think bawumvumela nomuntu owubaba ufuna ingane yakhe. Yeah. I think isho entsha le mina utatakho. Yabo. Yeah. uB uA njobe ehelo efona clearly one day you earn something. Yeah. But mina I wish I feel that ungangaba uphumela obale but angisho ukuthi uphumela obale. Mhlawumbe uB at least uA at least have an understanding. Umuntu engaze because let's say uyashona kuA. Ingane yakhe asaphinda yazi naye sophinda imazi and even umndeni wakhe west party ke awazi lutho wona. Ngeke umndeni mhlawumbe ukuthi hey wakukhuleliswa umfana wethu awazi. Yeah, mhlawumbe iyona into engaze ngenze but ingane mesethe ukukhula but wami not now. Njengamanje no. At least mhlawumbe mesina 10 sengazi nami ukuthi sengi-right sengi-secure because nami I'm trying to work out things so as long as mhlawumbe kungcono mesethe ukuba ukukhula kancane. Umuntu osilisa wena uB sengiyafika mina nguwena nami ngiyakutshela uB lengane leyo osuyondle for 10 years akuyona yakho. How would you feel wena? Ngiphatheka kabi phela kungabhlungu because ibond esiyakhekile nengane. Ngingaphatheka kabi nguyena uB but yeah imali engase ngispendi phela ecela usuku ikhulisa ingane soft it's expensive. Yeah. It's expensive than ukuphila wena umuntu. Ngoba ufunde ikole right ngonyaka sikhuluma boma 50,000 upwards. Yeah. Right. No phela kuzoba nzima because at the end of the day vele kuzomela ukuthi kube ukuthi iqiniso ngiyamtshela lona. But ngiyathemba ukuthi uyo understand i-situation. Sengithemba lokuthi uyo understand. Wena mo understand wena? Looking at the situation I think mhlawumbe nginga-understand. Ukuthi mina ngizoba bias nge-answer yami for uB because ngifisa mina ukuthi understand. So yeah. uA if ingacela nimbuyelane back niqhubeka nithandane ungabuyela kuyena let's say uB asekho in the picture nje for any reason. Hayi ngeke but ngeke kusalunga. Whether uB uyashona noma niyahlukana nje zabantu abanomali ususingile unengane otshela abantu ukuthi yaB uA asicela nimbuyelane ngibuyelana naye. Angiboni ukuthi singabuyelana. I've tasted the other side. I've experienced. Ususiya manje if uhlukana noB uzothola umuntu onemali futhi. To provide, propose on providela but I think. Uba nomuntu omthandayo uA noB. Like love. uA. But ukhethe ukuyeka uthando waya for of life. Yes. Yenze kanjalo. Okay, no into lezi efana sikhuluma ngazo ezenzakalayo. Yeah. Abanye abantu kuyibalekela kodwa izinto ezenzakalayo. Yeah. Sometimes uthando abanye baze baye emshadweni engamthandi umkhwenyana just because uphila soft. Yeah. Okay, futhi ukhethe of life then uthando. Yeah. Wakhetha ukusacrifice
okay ingane wayisacrifice ngawe ngoba yakho wahlukanisa nobaba wayo because of life. So of life right kakhulu isho yona ebalulekile of life. Ibalulekile ngoba futhi it's not only of life ayitholayo umntanami, uthola nothando lama wakhe, uthola nothando. It's not like ubaba akekho at all. Ukhona umuntu oyi-father figure empilweni yakhe, so uyalithola uthando. Kuyikona ukuthi mina ngenzela ukuthi yena akwazi ukuthi abe right, because if ngithi mhlawumbe ngiyamsusa la ekhona manje ngimyisa kubo ka-A, kuzoba khona ukuthi hawu ma wangisusa empilweni e-right wangise ekuhluphekeni, you know. So it's omunye umuntu mhlawumbe ngangibuka ethi hayi wena lento yenzayo i-wrong whatever, but at the end of the day it's all about my baby. Isimo sala South Africa namanje akukho lula ukuthola umsebenzi, so whatever opportunity you get you need to grab, and this is exactly what I'm doing. I'm grabbing the opportunity for my child's life. Ngiyafisa ukwazi especially abantu besifazane ukuthi bona bangayenza lento oyenzile wena, because nabo msho bakhona conversation like babe honest ukuthi yena if beku situation yakho ebengenza kanjani. Definitely mina bengifisa kuzoya ngawe wena, but ay mina ngiyamdabukela B ngiyamdabukeli ngoba uthi B uyiposition yemali. Monemali kodwa phela imali alone futhi sometimes ayisebenzi ngoba umuntu mina bekuthanda ekuthemba enemali enjalo ngeke azayicabanga i-DNA test. Uzofila ngathi mhlambe asakuthembi when uzophoxeka if ikhona i-DNA test. So uAyla use problemini yokuthini inhlupheko yakhe isimenze waluza into eziningi. Waluza wena nawe umthanda naye ekuthanda plus nokuhlala nokukhulisa ingane yakhe. uBina ke ya naye shemu ukhulisa ingane kahle kahle uB usafarishela imali yakhe. Because to be honest, but love doesn't pay the bills at the end of the day. It does not pay the bills at all. Tell me, if uB no come usinya manje. Lento ngisho ngoba nentombazane la uba untando e-trend down. Ama rumors athi ukhona umuntu ofarishe 1.2 million kulala nayo. Sibonile nama celebrities beya DM bewanikeza or beya propose ngo 600,000 with no ngikulala nawe nje ngikunika le mali ngaka. If I come uGaga right now athi now 2 million ngicela nje ukulala nawe spend nawe weekend. Ekhona uBini kwenthandana enemali futhi naye. Now 2 million like just a weekend. I wouldn't. Why? I wouldn't because you're saying about great. And it's already saying a situation. Yeah, right. So involving omunye umuntu just for a weekend and for imali ezophela. Yes, it could be an investment, right? But that's million. It's difficult, but I don't think I'd do it. Clapping ngaba tempted if kukuthi uB mhlawumbe akekho. But njengoba ekhona uB like njengoba nginawe la mhlawumbe sisine hour sila if mina ngithe now 2 minutes just spend an hour nami endaweni thizeni noma hotel thizeni just an hour because uzophindela ekhaya right now. Hey but ngeke angazi angiboni ukuthi ngoba kwayona le situation engikuyona manje ngingene just nje, but I don't think ukuthi ngingavuma. Okay, futhi kahle kahle la ukhona comfortable, very comfortable. Nokuthi futhi uB akazanga nokuthi ngizoprovide kuphela ngemali nani. He also has love. He loves my kid. Nami ngiyamthanda futhi while I've developed the love for him. So I don't think ukuthi age gap ya A and B kanjani. Yo. Okay, so uA ungishiya ngo I think 5 years. Okay. And then uB 11 years. uB mdala mdala. Exactly. Yabo nje. Angithi vele umuntu wesifazane uyashesha ukumature. So izinto esikhulumayo nazo ziba, you know, ziyalink. Whereas uB akashada ngempela. No, he's divorced. Oh, he's divorced. Oh, he's divorced. Okay. Nazi ingane. Cha naye yodwa, naye yodwa. Usho senezo 2. Senezo 2 manje.
Usana yodwa. Sizo-2. Kasi sami ngiyabonga ngesikhathi sakho uthi uzoba honest usho nje kunjalo. Omunye umuntu angafika ngazuthi usizi waye ekhuluma lento le ngoba akasizi u-A and akasizi u-B but wena ngokwakho ukusiza ingane. Yeah. Egcina kusuku wena for wena ufila ngathi ingane iyona efanele ibenefit obviously nawe. So sibonga nje ushare experience yakho. Kubalekile ukuthola i-experience then abantu sebezokuthola izifundo from this as nami uguy. Cha ngifuna babanga if ngathiwa ngibane ingane i-DNA ngizohamba nayo. Whether sixabene noma sixabene singamane ngane ngintshontshe ngisekudokotela Ngasese. Sengabuye sixabane ukuthi ingane kuthiwa Buyisela. Uthi bengiselani-ke sesoxabana lokho. But uyabona ukuthi u-B usothandweni uphuma kwi-divorce and uthola umuntu omthandayo wathola ingane naye uhappy. That's why I provide. On the other side lo guy ohluphekayo uyafisa la ukuprovide nganeni yakhe noma enganalutho kodwa lukhona leyo nhlasi yothando. Uyazama bandla uyafona wena hayi oyingendawo yakhe. Yeah, yabo nje njengoba dengisho nobhuti wami ukuthi abanye abantu mhlawumbe bengayithatha beyibheke ngenye indlela lento but kwasuke kwakhona ingane that is involved and ingane it's something that njengoba ngisho ukuthi into ebengivele ngiyifisa so obviously ngifisela the best in life so the situation ngimfake kuyona ubaby wami is the best for yena and uyothi mase mdala ngibe sengihlala phansi naye ngimtshela ukuthi no isimo sikanje kanje akudinelwe mhlambe okanye mhlambe ajabule ngoba mfake naye uba sofunda ikona right uba right uzoba ne future right kodwa ecela usuku umzalo yeah leyanto umzalo especially mekhona ngiyeza mathiwa usuyashona noma mhlamba umazi or mhlamba wena u confused angazi ukuthi yeah kanti in this case wena you know I definitely know. What if you don't put? No, ngiyazi nginesho. Njengoba dengisho nje uyafana nabantu bako. Uyafana nabo. So uyothi nje mase mdala ngibe sekimtshela ukuthi no. Umbona every day ubona u-A. And ngiyambona. So uthabantu bako kanjani ke? No bekshopha ukuthi bayafana naye. Okay. Bayafana naye so ngibona nje uyena nje. Ngihlala endlini, okay? Basically. Umfana nomntombazana? Umfana. Yo. Umfana. Umfana phela fanele mekhula angesibongo sakubo. Wena isibongo strong manje. Angithi futhi phela u-B unele enye ingane yakhe intombazane so naye ethola into ade efuna. So naye vele uthola into ade efuna naye. Yeah, ne? Kunzima kwalapha. Yeah, kunzima kubi. Asamsaba wakho kasakho. Hayi, ngiyasaba wakho kasakho. Uma kudingeka upart 2, ovasema comment azositshela. Yeah. Nawe if ushintsha umqondo, ufisa uzotshela u-B. Singajabula ukuhamba nawe sotshela A. Oh yeah. No B umothandana. Hayi. Wena. Kodwa u-A. Yeah. I feel like at least ifanele inhliziyo yakhe ngoba lo muntu uyakufonela njalo akuhlupha futhi uyafuna uma nengane yakhe because enye into i-option mhlawumbe bengingayicabanga ukuthi ngi-introduce ingane ku-A but ngingamtsheli ingane ngingayitsheli ingane ukuthi ubaba wakho just ukuthi nje ayibone ingane yasenjoy vele ingane isancane manje isancane so at least yena abe nakho ukuthi uyayazi ingane yakho uyayibone mhlawumbe ke senganjalo but futhi nakhona it's not something because manje ingane phela ingane ziyakhuluma iyosho phambi kwa-B ukuthi hayibo kade sobona umalume usibanibani and then soqala okunye futhi so angazi it's uyasuka emhlanga uyohlala emlazi angithi yabona angayenza example njalo abantu uzothi umlazi emlazi inhlanga yabo no sabonga kakhulu sisi yana comment section ngiyacela bafethu especially abesifazane basho ukuthi bona i-situation enje bebengayenza into enzosisi nabesilisa ngiyafisa futhi comment section basho bona ukuthi cha if u-A noma u-B ungazi uthini nge-DNA test ukusukela umuntu wakho nje kungonakale lutho ukuthi cha senze i-DNA test ifika kanjani ngalo nto leyo sabonga kakhulu sabonga sisasa ngiyabonga nami